Sanibonani emakhosini, ninjani? Nikhuluma noMakhosi Umkhize. Ngiyacela mawungakazi usubscribe kwi-channel yami, usubscribe khona uzothola okunye okulandelayo engizokhuluma ngakho. Namhlanje ke ngiphethe isihlahla esiyinkinga kakhulu. Undaba ungehlele, nangu undaba ungehlele. Uyanyuka nje uthandele kwezinye izihlahla undaba ungehlele bese uzoba namaqhuzu anjena. Undaba ungehlele ke wenza izinto eziningi, asisi wena unethwasa, ithwasa lakho alikwazi ukubona umhlahlo noma ukubhulela abantu. Uyathatha undaba ungehlele la ugcoba umphuzise umuntu noma umuntu wesilisa isidoda sakhe siwiki angakwazi ukuthi achame into ephelele noma into nje eshubile egculisayo. Uyamthatha umenzele wona undaba ungehlele. Undaba ungehlele ke futhi uyintelezi echelayo olwayo nezilwane esuke uthunyelelwa zona, wenze futhi ukuthi abantu bayiphahlulukele bayikhulumele njengoba kuthiwa undaba ungehlele, yingoba abantu bayayikhulumela. Uyambamba ke futhi umthakathi egcekeni ngale mpande le undaba ungehlele, abantu bayayiphahlulukela baxake ukuthi baphahlukuliswa yini yilesi sihlahla lesi undaba ungehlele. Amaqabunga akhona ke abonakala kanjena anje, nawa amaqabunga awo undaba ungehlele. Noma kungathiwa umuntu ukhulelwe, ingane labantu ekuthiwa banezingane ezimilele esiswini ngaphakathi ayifuni ukucebuka, noma umuntu kuthiwa usezohlinzwa, undaba ungehlele uyakwazi ukuthi uwusebenzise. Uyawuthaka ke nezinye izimpande undaba ungehlele. Ngiyabonga kakhulu mongakazi ukuthi usubscribe kwi-channel yami. Ngiyacela ukuthi uqhubeke usubscribe khona uzobona okunye okulandelayo engizokhuluma ngakho undaba ungehlele. Ngiyabonga.